Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ubaba umpostoli, umama umpostoli, abefundisi bonke abakhona, omama befundisi. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu osesivumele ukuthi sibe khona kule nkonzo. Singakayi ke phambili ngizocela ukuthi sivule inkonzo yethu number 4 eCilongweni. Sicela uMalo uNtsibande asivulele yona. uJesu Kristu uyinkosi. Thatha konke nginoJesu ogogu yithi manje oduthando
uJesu Kristu uyinkosi. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu, inkonzo isivuliwe egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Siphinde sibingelela abazalwane abasanda kungena egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Omi phambi kwenu uThembelihle owakazwane khona la eMlambithi, ngikhonza entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa kwi-branch yakhona la eMlambithi edrobheni. Ngiyambonga ke kakhulu uNkulunkulu owenze ukuthi lolu suku luze lufike. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu. Ngiqale ngokungena ke ekhaya lezwi ngo-2022 December. Ngangena entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa ngo-2023 ngoJuly. Ngiyambonga ke kakhulu uNkulunkulu ngohlelo lwakhe ngempilo yami, ngoba nami bengingazi, ngangihamba ngithi ngiright, ngithi ngisindisiwe, ngithi ngiyakholwa, ngithi ngenza kahle, ngithi nami ngizofika ezulwini ngalendlela ebengingayo. Kodwa bekukhona into eshoyo ukuthi enhlizweni yami, noma ngiyitshela lokho kodwa ikhona lento eshoyo ukuthi no, ngoba usakanje angeke uzufike. Kodwa ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi ungenzelile indlela yokuthi ngize ngibone ukuthi kukhona okunye okukhulu nokungcono angenzele khona. Ngiyambonga kakhulu, ngiyamdumisa. Ngizocela abazalwane ngimela ngaphambili ukuzoqondisa uhlelo. Ngicela ukuthi sibambisane, abakwazi ukukhuleka bangikhulekele ngoba nami angikho right. Haleluya. Kodwa ngithemba uNkulunkulu ukuthi uyena ozoqondisa kahle lolu hlelo nezinhlelo zonke ezisazokwenzeka egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Haleluya. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu nokuthi ubagcinile ubaba nomama besuka le Richards Bay bafika la sebekhona ke. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu uJesu Kristu inkosi. Ku-program yami ila khona indawo la kwamukelwa khona abazalwane. Ngizocela okhona ozosamukelela abazalwane bonke egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngiyacela ukuthi eze ngaphambili. Njengamanje ngiyabona engibakhumbula nengibabonayo khona base Bergville nase Escort, noma abanye ke ngingabazi kahle kodwa qhubeka kwesikhathi sizobabona. uJesu Kristu uyinkosi. Haleluya. Haleluya. Kusho ukuthi ke ngizocela ukuthi ngibamukele mina egameni lenkosi yethu Jesu. Siyanamukela ke bazalwane nonke ngokuphuma kwenu endaweni zonke ngokwahlukahlukana. Siyajabula ukuba nani la ezakheni kwaSi ukuzokhonza nani uJesu Kristu inkosi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, siyamdumisa. Samukele obaba, samukele obaba befundisi, omama befundisi, abazalwane bonke, uma nobaba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Indawo ke zokuyikhulula kukhona lomnyango ngapha ngaka right wami. Mawuza ukuthi kukhona ukuthi uyendlela encane, khona umnyango ngapha ngaka right wami. Abesifazane bangangena ngakuwona bese bejikela futhi ngapha ka right, izindlu zilapha. Bese kuthi abesilisa zingapha ngaka left, nakhona futhi ujikele eminyango ongenayo ngaka left. Zingalapho ke izindlu zangasese. uJesu Kristu uyinkosi. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu. Haleluya. Okay. Kusho ukuthi ukhona kube senkosi nabanqobile.